Ngicela ukubingelela abefundisi bonke ngokwezigaba zabo nabazalwane babo abafike nabo. Ngibingelela umphakathi waseMkhobosa egameni lika Kristu Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu kwi-team la ehlabelelayo. Okuvamisile ke nokho ukuthi uma kwenziwe imizekelo kwenziwe ngabo, eminye iba mihle eminye iba mibi. Ngibingelele nabadlali bogrupu bodumo lokuthi abafana abajolayo, ngoba iyona nto imvamisa makushunyelwa ethintwayo ngabo ukuthi bayajola labo. Kuyaye kube kanjalo mangizwa ukukhulunywa la ngaphambili. Amen. Cha, sibingelele nama-asha egameni lenkosi, laba ngathi bathatheka engathi abayinto yalutho, kodwa siyabonga abafowethu ukuthi nisihlelele kahle egameni lenkosi. Siyayibona ihlalo konke kuhamba kahle. Ngicela nishale ama-ashers izandla. Amen. Bonke abefundisi ngiyaphinda ngiyalisho leli gama elithi ngiyabonga ukuthi ningikhiphela abazalwane bezohlanganyela kulo mhlangano omuhle kangaka. Amen. Le nkonzo ke sihlanganisela abafowethu iyodwa nje into esizoyenza ukudumisa uNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga mama uMthembu, ngicela ukuthi ngigagule indlela wanginika ngayo isibindi ukukhuluma nje nami on Facebook uthi hayi baba Myeni phusha yezwakala into nani. Hayi nami ngaba namandla ngathi mangibizwa kuthiwa hey awuzocula ngapha ngathi kusho ukuthi ngiza ngempela. Awu ngaye impela nje hawu ngayithiwa sengingena lapha ku GNF phakathi kunhlapho. Hawu mina lo sengikunhlapho ngathi mangizwa kuma radio station ngathi kuyanyakaza impela ngiyadlala manje ko radio highway kodwa kuyikhora. Ngibona nje ngathi kuza kahle. Amen. Bafowethu angilisho nje iqiniso, ngiyumntwana kaNkulunkulu. Angiphinde ngisho ngiyumntwana kaNkulunkulu. Ohambeni lakheke nokho obenezimpi eziningi. Kodwa kukho konke lokho ngibe sengithi angifeli la. Amen. Wakwambona umuntu enamabandla u5 aphele onke. Unikelwe ishumi, enikelelwe benezimoto. Kuphele konke. Ekugcineni iyodwa into evukile kimi ukuthi angifeli la. Wakwambona umuntu ozale abantwana enkosini baphenduka abanye baphethe amabandla namhlanje. Ahamba emajaldini ayokwenza ama-paving. Faka itini phansi aqashwe. Lamagceke abantu. Wakwambona umuntu okwaze ukuthi athandazele abantu baphile. Ukhululwe ama-devil worshippers abangahambi bahambe. Komtuba abantu bavuleka amehlo just there to vila ngisehambile. Kodwa ekugcineni kwakho konke abe yinto engelutho. Abonakala seshova oflower ko Shoprite. Ebashova oflower from 5 branches. Neyimoto ayisekho. Zingena ingceku eyidumile nezishumayelayo zithi awu lo hawu yini khona lapha eShoprite. Ubone ukuthi hayi ngoba udlulwa nje. Udlulwa akuphethwe enqola, akuphethwe basket, uthiwa ngese. Adlule nomunye athi hey ukhona. Ushova ngempela uflower. Lo wetende elikhulu elilayisha abantu aba1800. Namhlanje ushova uflower. Amen. Ukho konke lokho. Uhlala into yinye ukuthi angifeli la. Unenhlanhla umuntu onemento
onomfundisi omkhuzayo. Amen. Ibambisise le nto ngoba thina sadlubulundela. Sathi no sishiswa ubizo. Kanti uNkulunkulu akaqedi ngobizo. Khona kufanele sikulalele ukuthi usibize lentoni. Kuyokusiza ukuthi uvuthe ube nama movement but ulalele abaholi bakho. Ukuthi mabethi mana mabethi go sigijime kakhulu thina from 1998 sibambile. Siyabuka ke kudlalwa ke kodwa nje lo 98 awuncane. Amen. Yakhumbula nje diphosha sibambe itende lapha enseleni la kwakungele castle. Ekhona ubaba okuthiwa uMyeni okushumayelayo. Kanti ngelinye ilanga ngizohlangana nawe. Bazalwane, muhle umuntu olalelayo abaholi bakhe. Ezinye zezinto sivuthe kakhulu sabona imali yabaningi sabona ukuthi ayino sihlotshiwe man. Singenza izinto senzeke. Kodwa uNkulunkulu unjalo ke. Uma ubumba selonakele. Liqalwa phansi phela yilona kade libumba. Alakhe kabusha. Nami ngibona ngiyakhiwa. Thank you, Jesus. Maswakhiwa ke uba muhle kakhulu. Into emnandi leyo. Kodwa kuya ngokuthi uyavuma yini ukwakhiwa. Ngoba makwakhiwa kulahleka imoto, kulahleka abazalwane, nalabo obaphendulile bakuphike bethi asikwazi. Ngoba uyakhiwa kodwa kumele uvume kuphele konke. Bawuthemba. I know you are shocked my brother. Fanele kuphele konke ukuze cace ukuthi uyakhiwa. Nalabo usiyocela khona impela kuthiwa usuyashada impela kuphele kwakhona lapho kuthiwa akasenalutho seliyani awu babaleka phela babaleka yabo nje mangobe njoba nje unqasha kamnandi kanje bakufuna la mhla izinto iqala ibheda babaleka. Awu amen. Kanti uNkulunkulu nami ubengifihlele engangingakwazi nanokuthi ngiwe ngithole. Awu amen. Ngayimangala mina ngithukile sengithola unkosikazi ngathi hawu unkosikazi yazi ngempela lo. Uyazi unkosikazi ngempela. Ngaba ngathi ngiyabaleka kwathiwa no unkosikazi lo. Futhi kade ngimtshela ukuthi wena ngangithi ngiyakubalekela. Kodwa lento yasekhaya yangibamba bafowethu ngiyamthanda umkami ngicela nje nimshayile izandla. Kanimshayile izandla. Kade ngimtshela ngithi uyabona uma kuhlangane abantu becebo likaNkulunkulu. When a man have found a good woman, not just any woman, but when a man have found a good woman, he have found favor to God. Kuba khona izinto ezithola ukuthi awuyifavor ke le akusenginemoto futhi angisayifunile kwengidedelele ngihambe ngeMaster 6 ke manje angisayifuna kwengithathele ngihamba ngelensa ke manje angisayifuni nayo sengifuna le uyabona uyishintshanise beze bethi hayi usethwele mina ngi-engage ngo-October ngoDisemba ngathatha umfazi ngashada aqeda nje saqala ezinye zathi usethwele usehlanye ngathola imoto ngo-October ngoNovember nkosikazi January ngayidayisa ngalanda enye. Zithe zithi March ngayidedela ngisayifuna ngathatha enye. Kwayo le ngihamba ngayo angisayifuni sengifuna enye. Ngoba uNkulunkulu mayeseqala phansi kodwa kuya ngokuthi uyavuma ukuqalwa phansi. Uyavuma ukuyiyeka le boyfriend yakho. Uyavuma ukuyeka le girlfriend yakho uyavuma yini? Uyavuma yini ukuyeka lezi zinto ezikunikeza udumo uyiyeke ukuthi ngiyayeka ukuze ngiyeke uNkulunkulu. Mina ngaliyeka ibandla ngoba ngibona ukuthi hey ukumithisa kusinto yokudlala bese uyaphinda uyizoma la uzoshumayela. Usumithisa uphinde futhi uma la uyashumayela. Akusinto yokudlala le.